Nake. Igama lomsakazi Voice FM, igama lomsakazi DJ Maqala. Ngihleleke la noma kamnandi insizwa madoda. Hayi, yaphansi manje iyayishona ukuthi hayi iyafika. Yayilandela inkonzo yakhatha efundekane. Siyeza la Maka umuntu ubona ukephi eminyakeni emihlanu kusuka manje. Ngajabula kakhulu ukuthi ngubone ukhulile uba sezingeni labafowethu engibathole phakathi la emculweni nama legend amadala. Ngifisa ukuthi uye ebantwini abantu bewusupport ngendlela esimanga ngoba cha ngeke beyisola bengabathengisa idika amakamnandi ngoba lapha uculiwe ngempela hayi indaba okuganga uculiwe awuda kusho mina njalo kusho abantu lalela sengisho lo bengakezwe angazi kubizo kahle lapha ngifuna ukuthi emhlalo mhlambe nami kube ukuthi ezweni semakamnandi